here study drugs. What is it? Ubhema ini mfana? Khulumela phezulu. Crystal Meth. Crystal Meth. phela inyawupa wikho. Ile yasejele ke. Uke waboshwa? Khani yoboshwa or ngeke usaboshwa? Ngiyangiboshe. All right. Wena Nyawo. phezulu Nyawo. inyawupa unesikhathi singakanani ubhema inyawupa? Yes, 5 years. More than 5 years. Yeah. Wena 3 years. 3 years. Wena Mina khulumela phezulu mfana. kuma 18 years. 18 years. Yeah. That is why sibuya ukuyongcwaba umfowabo. Kuthiwa mikasashonile. Kulelwe naye kungabona nokuthi ushonile. Ubani mekanika leyo information? Uloya ne? Yeah. Washona ngo-12 ebusuku. Awuzwa ke ba? Washona ngo-12 ebusuku. Yes. Balalana aloku ashonile. Yes. Babona sebabona ekuseni ukuthi lo muntu uthulile. Ene umzimba monjani? Umzimba. Samthola vele thina sebathulile. Ngisahamba safika ekuseni ngabona. Ubani umkhumbula? Khulumela phezulu. Umzimba busomoshekile ngoba sike saphuma ngathi besekadliwe namagundwa. Adliwe nangamagundwane. Indawo enhlala kuyo injani? Yanjani. Ngolile. Baba ungenile kuyo? Injani? Maziphi lapha amagundwane ngathi balala nawo laphana. Agcwele. Maziphi. Wena ubaba ubani? Uphela. Ubaba wabo. Baba omncane. Ubaba omncane ke lo wabo oba supportayo. Baba omncane ubani? All right. Kulungile baba. Baba uBenham Kubheka. kubeka. Injani indaba abahlala kuyo? Ungenile ngaphakathi? Anginanga kodwa ngilunguzile nje ngayibona ukuthi it's very bad. Asinayo ukuhlala abantu. Yes. Asinayo ukuhlala umuntu. Inhlukumeza kangakanani nomndeni lento le? Kakhulu. Isihlukumezile impela kakhulu. Ukuthi abantwana bahlala endaweni enje. Uma uthi uyabheka lapha ngathi abahlali bodwa kunabanye futhi abakhona khona lapha phakathi. Incane futhi le ndawo baningi lapha phakathi lapha. Manje iyasihlukumeza kakhulu. Omunye ushonile wangabi nemali ukumngcwaba because bayenza intando yabo. Mama. Umama ubani? Khulumela phezulu. uMadonsela Ihlumike zikangakanani le ndaba yomfana wakho? lo shonile No. yo hayi bese ngasakhona nokwenzana bese ngathi angizwisisi kahle ngoba angitholi ukuthi ngibe nothando lwakhe naye abe nothando lwami ngapha ngikhulisela umntwana yena ubhizi nama-drugs Unomntwana. Uphi nomntwana lo? Woza mntwana. Unomntwana omuhle kodwa ufanele ukuthi ufile. Mama nawe une testimony kunento oke wayithola la wathola ngibaba uMbolo. oh lesikhathi ngishaywe i-stroke ngaphandle Yes. uthe ngithanda nganyakaza idolo ngakhani ngathi ngiyahlambuluka ngihamba kahle nyama kanti ngizophinda ngishayiswa yimoto manje Waphila ku stroke wachayiswa imoto. Azange ungilandele. Intwanini leyo ma? imoto engishayisa 2017 Now ngokuphilisa stroke ini kwakunini? 2015 2015 mangukuthandazela mokuphi mina ngise TV or mosesontweni? bengayisontweni Uke ngeza la uke weza la esontweni. Waphola wahamba. Galachani. Awusukume mama. Umama washawa yi-stroke. Hamba mama, hamba. Mama isibona. Washawa yi-stroke. Waphinde washayiswa imoto. Hambela kule carpet.
Alright, hambela la ke kulungile. Yeah, ne? So wawuwes nesandla sibona. Khulumela phezulu ma. Nesandla besingakhona ukubamba. Mesingakhona ukubamba. Siyabamba ma, awubona. She was hit by stroke 2015. Afola. Atsamaya. Achaiswa ke koloi. Same side. Hale mwana tsamanje. Mwana kiyo 3 years. Drugs. Don't walk away from God. Nanku umzukulu ozamfana. Lo mzukulu lo ubabakho lo. Ezekiel chapter 37. Othi ngelanga lenkosi umoya kaJehova wafika wamthatha wahamba naye in the spirit. When he was in the spirit, something happened. Wamise endaweni eyomileyo kakhulu egcwele amathambo. The place was full of bones, masapo. Amotsa Mudima, the son of man. Can these bones live? What is... It's okay, Baba, ngasukuma. Ngasukuma now. What is uwe kuphela Nkosi owaziyo? Rina le bana abashapwe inkinya upe. Crystal, Mendrex. They improve, they upgrade. Some are alcoholic. Kona abantu abaphuza decently. Angifuna ukuxabana nabantu abaphuza ngoba amasupporter wami maningi abantu abaphuzayo. Ngizaluza ibandla. Nebandla kuma-pub nakuma-tavern. Abantu bami lapho. Khona izinto ezibayenza ukuthi babe lapho. Now, adikhona lokhumama nakwetele. Wabana le training mo. Ngakulungile kumanzi whatever. Umanzi wena ngokwakho. Obetere jwale kore le smell samo. Kore le phuka lamo ke mathata. Will these bones live? Crystal, Mendrex, alcoholism. It hits bana body family tenanglichele. Nyambona mabo mncane wabo indoda ehloniphekile. There's a relative of theirs in Kayuka Osani. Now someone wants about Premier Lisuf. They've arranged, after seeing it on TikTok, whereby rehab. Now, today bako home of wonders. Nizoba go pinamhlanje. Good. Kuba bompon. Niba go pinamhlanje. Ekhaya kukhulumelana phezulu. Bayolala in a place eyami ebizwa ukuthi Home of Wonders. Ukulala lapho usuku oluyi-1 2,500 umuntu we-1. Akulalwa angifuni ukudlala ngani, akulalwa mahhala. It's 2.5. Bona bayongena ngetikiti yomusa. Ngiyobagcina ngibabheke ukuthi kusasa sivuke sonke. Lo bebalekile namhlanje. Bafika futhi kabalekile ngaphandle ngoba akafostwanga uyo mekazilethile. Wabuya futhi wazibuyisa.
it's them who approach me. Manihlangana nami kunjani empilweni zenu? Khulumela phezulu. Mokwenzakalani? Kumnyama kukubi. Yes. Kumnyama kukubi. Ichaze. Kumnyama kukubi. Singafuna inyembezi singokubuhlungu. Manje sekunokukhanya inyembezi zisubekile. Khona nokufa manje uphila ngathi uzawuphilela. Uphila sekukho. Uthi mebathe kuzofa wena ngoba wema ugula kakhulu. Into engigula. Mokwenzakalani kuwe? Hayi, ngingakhoni ukuhamba nokusukuma. Ngihlala ngibeke. Mangisukuma nginami uphilile. And enye into ukhulume into ayikhuluma straight wathi baba ngize ngaba diagnose ngaba positive. And in that situation ungabalekeli ukuthatha treatment. Abanye abantu bayafa unnecessarily udiagnosiwe usaba ukuthatha treatment usaba amehlo abantu. It's not going to help you. And another thing ayenzile uze kuJesu uze kubaba umbhoko. Unabantwana bangaki ndoda? Khulumela phezulu. Bayi-2. Hey basha abantwana balomuntu. Ngeke ukholwe. Abayi nokuya la hlala khona. Baze ngomncwabo. To have a father who is a zombie. Babhizi la bathatha batshontsha bayenza yonke lento le bathatha ama cable, bathatha ama robots. Wena unabangaki? Awukazulala nomuntu ungafakanga ikondom. Kusho ukuthi akunamuntu oreportile ukuthi unomntwana. Unomntwana bamnika omunye umuntu. Abafazi bazokwenza. Babheke lo responsible. Bathi ha lo useless kanje. Lo mntwana lo mina ngomthwalela uba bathathe omunye bathi sekashayile ndoda tedelele. Abafazi bahlakaniphe kabi. Lento ukuthi awunamuntu ohlupheka nje ngoba kunomntana wakho osolanga okayikai. Funana nawe la bamise kangobese. Yes. Bamlet. Lofana loshonile. Nalo ntombazane lithandana nalo ngani wakhe balentombazane. Bamlet. Ya bathi umntana. Wena womphika. Uze wayomtestisa ukuthi igazi leni DNA. Hayi ngithikanga kakhulu. Amphikanga kakhulu. Manje sila Akatholakala lo mntana kwenza iDNA. Siyamfuna lo mntwana. Ngoba ibhadi indaba ukuthi uphike umntwana. Akwazi ukulahla igazi lakho. Uyayibona lena? manje inkinga angisazi ngoba abanye bathi ufana Lo shonini. hayi lo munye Lo moshera naye. ngingamazi Awumazi iphi le person? baningi Baningi. Men baningi lapha. baningi labo So libitso laba mebadla lapha. Menishera nonke. hayi angazi basi nje abafumfowethu loshonile uye naye bekathi umntanami ufana naye Ufana nawe. Wena phakathi kwabantu abaningi laba mebashaya lapha. Lo mntana wakhetha ukufana nawe. Ke ngwana kgetha o tsho mebashaya balima ba le bangata balima la. Balima. Kufukuzwa kunzima. Umntwana wakhetha ukufana naye. Yena uyamphika ngoba mebabaningi.
Bitso la mosadi o ke Mamkete. Igama lakhe Mamkete. Ushonile na. Yo. Yeah? Ngiyakagula ngalandeleli treatment. Akho lo mntana nakanayo lento. Ayinana yamazi. Ugogo wakhe utamhlali. Ngiyabona. Umama mekangathatha treatment wafa. Umntana kwaziwa kahle. Kusho ukuthi it's obvious njengoba ashonile kuyile sifo naye anaso. It's obvious why. Will these bones live? Ikaba masapo ana atatsuha na akopana. Izani ngapha mfana. Sukuma nje ngoba izani ngapha nisukuma. Sukuma ngizonibeka izandla. Sonke. Mono mntwana orubaba oshawe amaglass. We had a service manje la sesiyenzela nina aba TikTok and Facebook. Masno. Ngimushono lo fatsa monna wa Masnowi. Monna blessed. Ndoda lo mami busisekile. Phakathi kwamadoda wonke South Africa. This is the man who is blessed. Chapela monna wa Masnowi. Zayi ungaphatheki kabi lokho sokuthathile bonga. Ngakhaleli lokho ngiyabonga nje lokho sonako kumnandi. Phakamisana izandla. Mfana wami ufuna ukushintsha na? Yini into eyenza ukuthi ushintshe? You must have a reason why you want to stop lento le eCrystal. Ukuthi ngicabanisa ngabantu engibathanda. Ingenzi ukuthi ngingakwazi ukucabanga. And as iCrystal ngomthetho ngifundile lapha awuyibhemi uyi-1. Fanele nibe nelokuzala wayibhemi i-1 inobungozi inama rules. It's a spiritual thing leyo nto. Ngoyazi leyo nto. Ukuthi awuyibhemi uyi-1. Unomfana bathi usifiso lo mekufanele angikwazi lapha ejele. Mekayishaya i-1 ene mawuthandaza uyibekele eceleni ngoba uhlanya ngeBhayibheli alokathi haleluya. Siloku sithi umuntu usemoyeni. My father, Jesus. God the Crystal. Ikwenza the very same thing. Akazenzi lezi zinto mama, woza mama. Now, no mama is a mama is a stand of some sorrows or man. Oto mama anizwani uzuqeda uthando kuye for wena naona anisathandana. Uyamdelela. Ubona nisungasabhemanga. Uyazi kune out menginayo lapha yakamahlangu bathi ubongani. Igwaze umuntu amdabulisiso lapha ya. Mesinaye ekhulukuthu lapha eBoksburg prison. eBoksburg prison ubongani mahlangu. Uyistar sebholo le mfana. Nebazwana labantu la after iCrystal uthi the way amgwaze ngakhona. Ungene ekhulukuthu from there waya ku Feather Church. Amaphoyisa wamnyathela namaqanda la wanyamela ngaphakathi wamazamba nomdodo. Ithena ngithandaza ngiseseleni yami wawe embhedeni washayisana nebonda. Iqanda labuyele emva waphila. Ngimbulisa nje ngithi ngiyasondela angafuni ukusona emva kwaloko wasondela ngimshiye nje uyathandaza ubulela abantu ubebamba inkunzi. Uyaphanda ngithi ngoba lento le fanele obviously utshontshe.
ugcine lapha noboshwa ubophisa umuntu wekristiyani nakafika leje liyosebenza la ngasendumo la bheka ngale la bazokufaka bakufake kunento bayivule lembobo ifaka ama-drugs bayasebenza khona umunye umfana bathi ulebu la ungena mncane msho sekanabo more than 7 years mfishane ungena i-juvenile ungena i-juvenile loya mfana loya no it's more than 10 years manje it's not 7 years more than 10 years ungena na 17 lingana nami ngomzimba akadeleli kodwa bayamthuma kuze washintsha lapho imbobo ngasemuva bayisebenzile iyakwazi ukulayisha so ukuboshwa kwakho ngale that's why angina-interest yokubophisa abafana abadla ama-drugs ngoba nabayele bayosebenza bathengisa ama-drugs ijele indawo yebhizinisi ayikho ibhizinisi engekho ejele ayikho ibhizinisi engekho ejele nama-25 27 28 lapha abanye babo baspecialize ngama-juvenile bashala abafana abancane nama-rough 4 nama-rough 3 sizazikhuluma nezinto zamanombolo ngelinye ilanga uyangi-understand so mfana njengoba uze kujesu ngiyakubona ufase nalezi zinto ne ya uzozifasa ngojesu uphume kulezi zinto asikwazi ukuhlanganisa ama-powers uyaphuma ziletheleni isikepha angeke ngisebenzele phezu kwento yomunye umuntu wena ufasanga next naloyo mntwana loyo oyisono ukuthi menidla nibaningi lapha kumamkiti akusifault yakhe lo mntana nimlanda sihlalele la sihlalele khona angithi nawuthela lapha ngithi khona into ezathululuka ebuya kuwe yemenzini ngabe ungazange uyikhiphe le ngabe uze wayibamba wahamba nayo ikuhlulile ke ukuyibamba ngoba angazi ngozwana ngiyangizwisisa so njengoba lo mfowenu ushonile athi umntana wakho niyafana naye umfowenu nakathi uyafana uye angithi ungenile la kumamketi ya naye wayithola lesifo lesi anangeke ukubhekana ngoba nawe ngokugijima naye mekagijima nihlangene isechibini wena yini ireason eyenza ukuthi ufuna ukuyeka lento you must have a reason reason vele dala ngigcwele sengifuna ukuyeka sengifuna ukushintsha ngiphilela abantwana bami ngoba ngibonile kusela kadala ngathi sisane isikhathi sokudala isikhathi sokudala sesiphelile ngike ngayicabanga vele le nto ngiyi-one ngazama for 2 weeks nje ngingabhemi enye into futhi hayi ngahlulela ngaphinde ngabuyela futhi ngoba ngisabhema nje zange ngikhona ukuyiyeka uyenze wedwa manje uzoyenza ngojesu khona bayiyeka le menginabo wena-ke yini reason angina-reason ukuthi sekushone nomfethu yabo ngapha mangibheka iminyaka angiseyanze kakhulu ukuthi ngalewesabhizi ngalezinto that's why manje ngifuna ukushintsha ngoba intanga zami mangizibheka zinempilo zisezikude ngisemuva that's why ngifuna ukushintsha ngicala ukuthi wena ungibhekile lapho let us pray for them on Monday bazolala Home of Wonders you can gift me you can share tomorrow we will be 8 o'clock sizabe seGoba Clinic yabona bangisebenzisa nasekuseni ngivukele kubo kuseni ngizabe ngiseGoba Clinic
mamela wena mawungathi uzofa fast and uNkulunkulu ukunike life. The reason why ngithinteke ngawe first day nkathi ngihlangana nani lapha ya. Mongcono manje uvele waba west. Seniya collapse, seniya crash manje. Ngizoba nawe until ufa na ungafa waphuma wabuyela kulento le emngcwabeni wakho sizoyiraise imali futhi bayitshela ukuthi nanku umuntu ubulawe inyawo. Ufuna leyo nto le. Sibiza abantwana beyikolo zonke izani izombona nangu udliwe emakundwana asukiyeke akudla ngoba isendaweni edliwa amakundwana u5. Bakubone sithi nangu inyawo. Bakwazi ukuthuka abantwana ukuthi inyawo yenzana. A person hatloshwa aruba lemo ajiwe. Mothe ngizosiza ngilalisa umfowenu lapha ukuthi angaphoki. Mikasaqalile uphoka mikangakaphoki. Hayi njengoba semkhulekele semngcwabela ngeke asaphoka lapha. I had to give money for the 8,000 rand. Ngacela abantu ba contribute lapho ba contribute abantu bayisa lapha zange bayelethe yini. Now if you want to sow a seed and support my ministry, you can call 065-842-2074. You call our office number, inbox me. I know I saw people being delivered. Na yubokang. Kumela pasika ngasawadla ama-drugs. Mbone amandla la. Kumela pasok ngasena ntuthu ngaphandle kwe-rehab. Amen. And I know God is going to do it for you guys. The question is, will these bones live? Thank you. Will these bones live? Stretch your hands. Nugala. Nalabantwana bayenzayo bavele banuka kamnandi ngoba ngiyakwazi ukuthi labantwana bayophuma kanjani. I'm going to pray. Zinani zibongoza wangisenga oh zinani izibongoza wangisenga gepangale siqala noJesu owasithwalela ukufana iqalekiso esiphambanweni
pray for the manufacturers of the drugs, the senior police officers, up to the Minister of Justice, Minister of Correctional Services. Touch your lungs and stretch your other hand. We are praying. God is going to touch your life. Jesus is coming. Only Jesus can help. Gitanda ugu alala gibonika Jesus, seed of Abraham, have mercy upon our children. Manga wa drugs. Say what destroy them. Danda, Mandrex, Insamo, Nyaupe, Ekama Lgachi, break your power, dry bones, leave, in Jesus' name. Bonke abantu bake bahamba kubabompora, amehlo wabo ayavuleka, amehlo wenu ayavuleka, niyaphuma kuma-cults, niyaphuma embusweni bomnyama, ngegama likaJesu, ama-altar, there's incredible happenings, church. I am busy kanamhlanje. We are rising. Resurrection. Working Tate Moporo. South Africa. Will never be the same. In Jesus' name. Thank you for watching. Gift me there. Follow Prophet Mporo Muporo. Tomorrow at 8 o'clock sizabe set Goba Clinic. Angaranti ukuthi ngizayenzela wonke umuntu into engibayenzele yona. There's a fee when I go to a house. There's a seed, there's a contribution mangenzi one-on-one. But laba, it was grace. No, but it takes money, security, transport, needs one. You can partner with me
financially. But she's they banned our church, they banned our sound system. Kodwa ke phanayo. Any situation you have is temporary. It's temporary. Angeke last. Now abafana sizoya in that house. So phela actually umkhukhu ukuthi kunjani. Namhlanje uzizwa kunjani mfana enhlizweni yakho? Namhlanje ngizizwa right nalawo amanye amalanga ilanga nje lihlukile. Lihlukile ilanga la namhlanje. Ya njengoba Yini umehluko ozwayo? umehluko ukuthi from ekuseni sisesontweni ngagcina kudala until late manje sisesontweni. And awukaphemi. Kunezinto ezihlukile. Kunezinto ezihlukile. Ne? Beka abantu ababona ubaba uMbhoro bayakhokha wena ubona free. Uyolala kababa uMbhoro namhlanje. Uyogeza kushawa. Uyogeza kushawa. Umuntu omkhulu kanje wena uyovuka kwakhe. Akusinto enkulu le. Into enkulu nje. Musa lo. Wena umehluko obonayo yini kuwe namhlanje? Umehluko kudala ngagcina ukuze esontweni ngoba vele ngalento engifuna Ngimena phezulu. kudala ngagcina isonto ngalento engifuna ukuyiyeka vele ngizimisele. Enye into engibonayo futhi since ngifikile nje nami ngiyabona ngathi ngumuntu omusha. Yeah. Ngathi ngumuntu oqala ukuba khona nje. Hayibo. Ngathi ngiyafika manje ngaloko ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngathi ngangipha amandla vele ngiyeke lento le engibhemayo. Impilo yami iqhubeke phambili. The whole day awukabhemi namhlanje. Uyabona, awukabhemi and ngeke usabhema. Wena uthini mfana wakho? Nami sibaba ngiyabona futhi ngangidisappoint ukuthi ngiyafika konke. Ngizibamba zicini. Uzibamba sicini Ngeke ngiphinde ngibone amaKristiani nabangani. nabangani. Because ukutshintsha kwalabantu ukureduceka kwecrime. Ukusaveka kwamarobot. Ukusaveka kwey'top sign. Nomama endlini labantu bathatha nezinto endlini. They take everything, the furniture, the fridge, everything. They take it, they sell it. Some they rape even their mothers. Ulwa nomama nakapapa makazi ukuthi wena mama uthini namhlanje. Phela ngikhululekile baba. Ngikhululeke kakhulu ngoba beyangasahlali ekhaya bese yahamba hlala noma kuphi alala ema-toilet abantu. Yo, Bese yahamba hlala awubheke. alala ema-toilet wabantu. Ahamba nina angisazi kunini wadlala ukudla kusetipini la khona la Yo, eTimapeng. etimapento. Badla ukudla kwakhona. Umngane wakhe wezonto nje ukuthi nawo umfumo uyafa baba. Ngihamba ngayomtshela ngithola ukuthi nawe uyagula vele. Ngazama nje ngizama ngakhona njengomzali ngoba ngeke ngize ngilahleke isandla ngithi hayi angizindeni. Ngazama umzamo njengomzali ngamzama waba right. Ngathi ungaphinde ubuyele lapha etipini ngoba uyogcina uvuka uneshivo vele ufike amampela. Azange asafuyeka njengoba sekahamba hlala-ke nabangani abaningi engazala. Unabangani abaningi uma umfuna ngapha bathi hayi akekho ngapha umfuna ngapha hayi hayi umphuma ungale kubuzibani bani uma uya ngale hayi akekho. Ngapho uhamba ulala ema-toilet ngoba kanandawo Unalo elikubo kodwa uyasogola. Unomzali bheka unomama omuhle kanjani udiseni kanjani. Uyamphoxa. Ya. Baba uthini wena namhlanje? Ngisho nami ngithole ngithole ukuthokoza ngoba kuze batholakala ukuthi baphumelele baye ezibhedlela ngikhululekile ngoba bese ngiphathile kabi emoyeni. Ngabe ngicabanga nawe ngilini ukuthi abantu nasemthandazweni nje ngibabeke ukuthi cela uNkulunkulu awuthole umoya ongcwele bayekelele kakhulu. Kodwa manje ngoba naku usizo selukhona ukuthi kusasa bayahamba baye ngazona.
Yabona into ningayazi ukuthi uJesu sikaqalile and kungenxa kaJesu. Akusikungenxa ye-rehab. Ngoba kwamanje naba bamile batholakela bakabhemi. So let's give God the glory. And baze kimi akusimi ngibafonile. Yiba baze kimi. I'm not the one who didn't. I didn't want because angisafuni mina ukwenza lo msebenzi ongabhadala. Abafundisi bapost izinto ezingcono mina ngipostana nabantu bamanyawo. But that's what God wants. To raise the dead. Give hope to the hopeless. Life to the dead. Namhlanje banobaba. Now nobaba okusizayo kulento engaka. Now impilo yakhe it's a mess la uhlala khona. But today your life will never be the same. Baba omncane uthini namhlanje ngalento yonke yenzakala? Ubona namhlanje uthini uzizwa njani? Ukuqala ngizobonga labafana laba. Ngoba labafana nabo yibo abenza ukuthi sibe la namhlanje. Yeah. Ukuba sikho la namhlanje kuba kusiko la. Yeah. Ngiphinde ngibonge futhi kwakuMposi. Ngokuvuma ukusetshenziswa uNkulunkulu. Ngoba uyabona uma ngabe umuntu uNkulunkulu uyangena kuwe. uNkulunkulu kusho ukuthi akezi kumuntu. uNkulunkulu ungena kumuntu asebenze ngayo. Manje bakuBhoro ngiyambona impela ukuthi uNkulunkulu ngendlela enza ngayo. Sibonga kakhulu ke bakuBhoro. Impela nje namhlanje ngizizwa umoya wami ukhululekile impela. Ngizizwa ngiphilile. Ngoba kwenzekile futhi umntwana wagcina sebekile singazi ukuthi sizokwenza kanjani. Hayi ngibonga kakhulu bakuBhoro. Iloko nje ngisho namhlanje nje hayi impela umoya wami ujabulile kakhulu. Umoya wami unomehluko nje. Ilanga la namhlanje nje linomehluko kimi. Nami ngicela ukubonga kakhulu kuba uMbhoko nami ngisebenza wezipho uNkulunkulu. Ngibonga kakhulu kuba uMbhoko Nkosi kusizwe. Ungcwatshwe yini nalomfowabo? I buried him, I raised money, and people contributed, I contributed. And here is him today. But Baba Mpora abanye, he's a threat to the society. But now, in life Baba Mpora. We were HL for 40 days, for a month. Mata umphakathi angifuni nginobungozi ngilwela abazukulu bami ngilwela ingane zami ukuthi zingabulawa namhlanje sengilwela ingane engazazi nazo zithi singabantwana bakho enangibazi sengiclaimiwe amadoda ngabantu bangabantwana bami sengibhekene nje ne-maintenance ngiyoboshiselwa i-support mangasupport for abantwana bangaka namhlanje fanele kuengezwe ama-plate abantu abangavuka batshontshe zonke izinto it's a risk nazi i-risk ukuthi ngimlethe endaweni yami incwele ningavuka nitshontshe yonke into yeah Ngasiyenze leyo. ngeke nivukile namhlanje I'm doing this because listen to me I'm doing this because God spoke to me ukuthi those boys from Izolo abalale Home of Wonders was my permanent residential. I gave it to God. I gave it to God, so it must change these lives. Abantwana bama balafikile babuya kude, they will come. Abanye bazohamba baye road cop ina enye indlu lapha road cop. Bayolala la. Bayongena balale lapho. Laba aba right
ekumele baphume bazophuma lapho kuzoba yenye indawo yama-rehab osele lapho umuntu odinga i-rehab nami ngiyeza ukuthi nginomntwana ohlala lapho niyazi ukuthi yilaba abajoyine i-rehab zonke izinto zami ngiyazithatha back everything okweyami I'm reclaiming my place. My place is at the top. Saving lives is what Jesus wants. This is the mandate of the church. So, mawunomuntu ufuna ukukhwitha. Sizobona kusasa ukuthi iqiniso na. Lento sithi i-one family members uzachaza kusasa ukuthi i-office ka-Premier uthumele nayivela ku-TikTok yaze yafika ku-office ka-Premier barenjelwa special kusasa ukuthi bayohlangana ne-social worker ne-doctor sibamele lo mekangasiyiphathi yakhona iyofakwa ngefestela so manje bonke labafana bamanyawupa abahlangana nami abahlala bangikhalela bamakristali naye kube lento izoba iqiniso yalapha ya ngoba anginandawo I'm not gonna invite everybody in my home. I'm not doing this for publicity. It was just the word from God. I'm not gonna be doing it. Please don't come in. Abantu abazolala lapho inendawo la kulala khona bayakhokha and terms and conditions applies. And if you want a special time, you pay for it. But you come to church is free. It's free. You want to be a kingdom financer, contribute. And I prayed for them, but impilo zabo zishintshile. I hope angisayile namhlanje ngenzaka kule ndawo yabo. Soqala leqala nasengiqedile ngani khani ngizama. Siyobabona kahle ngoba fanele ngiqede into. Uyabona why nginilandelele ngifuna uqeda. When you start you must finish. Cela abafundisi bashumayela lapha emngcwabeni nasithi siyaphambili babhizi. Bathanda kabi ukuhlala ematafuleni bazoshumayela. They motivate, they talk. Nakuthiwa kuyasetshenzwa abasekho. Uyayibona lento leyo. Akunamuntu ofuna umuntu oyi-low life. Ufuna abantu abadrive imoto ezinhle abagcoka kahle bapost. Kuthi esontweni lethu kunabantu abanje. But will this dry bones live? It's a question. Will this dry bones live? Phila kwabo uyophila nomama. Umama nawo kuyahlukumeza. Ngekwazi ukuthi uyashaywa nakodwa ukuthukwa uyathukwa. Uyaphushwa nokuphushwa. Kodwa from today, their lives will never be the same. Like the page, follow the page, share. God bless you.